Mfokanyemba mhlambe bhuti ake usithathe nje usibeke ukuthi ngokweleni side sibekwa yini la. Okay, ngokwelethu side siumthombo Street Children and Youth. Sisebenza eThekwini isikhathi eside kakhulu, sisebenza nezingane nentsha ezihlukunyezwa ziyidakamizwa, ikakhulukazi izingane ezihlala nezilala emgwaqweni naseyindaweni ezithize ke ngoba seziningi izindawo izingane la ihlala khona nentsha, ikakhulukazi intsha eseyihlala khona. Intsha eningi sihlala emapaki, bayikazakhela amatende ngaphansi kwamabridge, kumabhilidi anganakekiwe, bayithole belapho bedla izidakamizwa. Okwethu ke ukuthi sinethimba losonhlala kahle eliphumayo njalo ngeinsukwini ezintathu evikini ziyokwakha ubudlelwane naleyo ntsha leyo ukuze bakwazi ukuthi babathathe babancede babathole usizo lokuthi baphume ezidakamizweni. So inhloso yethu ukuthi sakhe ubudlelwane, mase sakhe ubudlelwane sazane kangcono, mase sazana kangcono sithole izinsiza ngoba manje sebasithemba ukuthi singobani njengonhlala kahle, sibanikeze lelo themba lelo ukuthi lukhona uncedo bangaluthola, ikhona indlela abangaphuma ngayo ezidakamizweni. Bese sisebenzisana ke nezinye inhlangano nezinhlaka zikahulumeni ukuze sikwazi ukuthi insenzeni bathole usizo oluzowakhipha ezidakamizweni. Okubalulekile ke kakhulu ukuthi sidile nobuntu babo nangengqondo ngoba siyazi ukuthi bayahlukumezeka kakhulu uma basemgwaqweni. Abanye beza behlukumezekile, abanye bathola ukuhlukumeza basemgwaqweni. Then if sebalitholile usizo kuthina ukuthi sidile nalezo zinto lezo singonhlala kahle, bese sidila futhi nemndeni yabo. Mhlawumbe ngesinye isikhathi abayihlukumezile imndeni yazadikubala ukuthi abasayi bafuna, kodwa sizama ukuthi sibuyise lobo budlelwane sakho ubudlelwane futhi naleyo mndeni le ukuthi bakwazi ukubamukela back because bazoyidinga support, so sikwazi nokuba reintegrate back emndenini yabo nasemphakathini yabo. Umsebenzi womthombo kwelo mfana sifuthi. Mhlambe Mfokanyemba kuba nzima kangakanani manisaqala nifika kubona just nje ukuzi-introduce njengabo uchaza ukwakha lobo budlelwane? Yes, kunzima kakhulu bhuti. Iyabona ukuthi ukwazi ukuxhumana nomuntu osedla izidakamizwa fuze ke abone ukuthi uzimisele ngaye ngoba ngesinye isikhathi bacanga ukuthi abantu badlala ngabo nabo seba give up on themselves, so you have to build that trust and trust takes time, you know. But kwabanye kuya dependa kumuntu ukuthi umuntu uvuleleke kangakanani, umuntu uvaleleke kangakanani, umuntu uhlukumezeke kangakanani empilweni ukuze akwazi ukuthi athathe lelo gxathu lelo ukuthi akwazi ukuthi ngiyabona ukuthi ngiyalidinga usizo oluzongithatha phambili. So kuyadependa kumuntu ngomuntu, but obunzima kakhulu ukuthi umuntu ngesisikhathi asebagcile kakhulu ezidakamizweni bahlale over 6 months. Yabona sikwazi sizama nje ukuthola izindlela umuntu adlala ngathi, umuntu asitshela amanga, kodwa in a period of about 6 months siyakwazi ukuthi sibese singenelele, sesikwazi nokuthola kahle ukuthi udaba lwakhe uluthini, ubekwa yini, ufuna yini ayifuna ukuthi simcathulise kukona. Ngoba into ebalekile ke esibhekana nayo ukuthi umuntu osedla izidakamizwa kufuze avume naqala ukuthi udinga usizo. Uma eseleso stage leso siyakwazi ukuthi sisebenzisane naye sibonise ukuthi hayi lana ngiyahluleka makwenzeka kanje, mina la ngiyahluleka, la ngiyakhona, so nathi sakhe phezukwa lokho singonhlala kahle. Mhlambe Mfokanyemba asibheke kakhulu, siyazi ukuthi endaweni abahlala kuzona azikho zinhle, kune dust ezigcine zenza ukuthi kubelula ukuthi bangenwe izifo. Ngizama ukuye kutheni khona yini ukuthi omunye athi Messi hayi ngicela ningizamele indawo kube khona la nomcuphisa khona. Njengoba sisebenzisana nezinye inhlangano siya refer, mangabe kukhona banjalo siyaba refer kwezinye inhlangano esebenzisana nazo abadinga usizo lezempilo. Ikhona imtholampilo yaseThekwini abakwazi ukubanceda ingane, onesi bavulelekile, maningi ama clinics, ziningi izibhedlela around la eThekwini esirefera khona ingane. Ezinye mazingenazo ngisho nekheli abangalibhali bayakwazi ukuthi basebenzise ikheli lethu nama social workers ethu osonhlala kahle bethu babaphelezele baye ema clinic. So siyakwazi ukubhekelela lezo zinto ngoba baningi vele bayagula, abanye bayithola sebedla izidakamizwa bathole nokugula okuningi ngoba basebenzisa into ezihlukahlukene. So kuyinhlangano thina senayo indawo yokuhlalisa izingane, kodwa sinazo inhlangano esixhumana nazo labo engababeka khona. Yes. Then mhlambe siphinde sibheke Mfokanyemba ukuthi labantu laba baqala izinto le yama drugs ngendlela ezihlukene, yipi kakhulu oke watho ukuthi bangena kanje? Mostly peer pressure, ukukhohliseka nabangani.
you know babona ukuthi hayi masizame lento, you know into ayinabo ubungozi. Ngithi yazi ayinabo thatha lento ayinabo ubungozi language yethu se South Africa. So umuntu agcina ethatha lento ethi uyadlala, uyabona. Abanye ke kusuke kuyizinkinga ababhekane nazo. Abasuka nazo emakhaya bazame ukukhohlwa nokuthithibeza lezo inhlungu lezo ababhekane nazo emakhaya. Abanye kusuke ukuthi bazama ukwenza imali. Siyazi isikhathini samanje ukuthi i-unemployment, youth unemployment is quite rife. Umuntu azame abe yi-merchant ukuthi kuzenzela imali. Kanti maybe merchant now sezifaka ebungozini ukuthi az-expose kuma-drugs. So ziningi izinto ezibenza ukuthi bangene kuma-drugs intsha yethu ukuziphilisa ngesinye isikhathi. So we need inhlangano ezifana nale, you know, new beginnings ukuthi ibaqoqa abantwana intsha ithi kubona zikhona indlela ongazenza, zikhona izinto esingazenza ukuze uyi-keep busy, usabalise nomqondo wakho, ufunde, ukwazi ukungenela emphakathini, usize emphakathini. So lezo zinto ezibalekile ukuze sikwazi ukuthola inqubekela phambili sihehe nentsha ukuze ingayitholi ibudengwane, ingenazinto ezenzayo. Sibafake emkhakheni ethile emphakathini bakwazi nabo beyibona members of the community are productive. Yes. Mfokanyembe thiwa mangabe ufuna ukubulala inyoka bulala ikhanda. Masithi siyabheka into eyimbangela lento, kunabantu abathile esithola ukuthi ama drug dealers waswazi niyayani kulelo side lokulwisana nokuthi ake manje apart from ukubheka kulaba ake sibheke ukuthi obani kahle kahle abadayisa lento, niyafika kulelo side noma nidonsa inyawo? Asidonsa inyawo but kodwa asifike futhi ngoba lokho kudinga ubuchwepheshe obuthile. Thina singonhlala kahle sibhekalana nesiqu somuntu nokuphila komuntu, kodwa ama cases anjalo adluliselwe emaphoyiseni mangabe siyazi ukuthi khona sikusolayo nezingane zesitshela kona ukuthi khona sikusolayo, ngoba sinawo umthetho mgomo eSouth Africa ukuthi amaphoyisa fuzeke abhekelane nezinto ezinjalo. Anyeke siyifake nathi engcupheni sihambe ngoba sinazo insizwa, asinazo ibhamu, thina size ngani ngokulapha ngokomphefumulo. Yes, but yes. Do you think personally? Yes. Do you think our government is doing enough ukusiza abantu laba abahlaselwe ama-drugs? We have not done enough. Our government has not even started to look at the issue, but the issue is big. If singahamba nje eThekwini sinikhombise indawo la izingane zakithi ezihlala khona, khala inyembezi ubusuku nemini ubone ngendlela izingane zethu seyigaxele ngayo. So there is nothing. We do need, either at a local level, at a provincial level, at a national level, strategies akhuluma ngeidakamizwa, where we will have policies, where we will have what you call programs that are directed ekunqandeni kokuqala ukuthi izingane zethu zize zingaweli kuphi eidakamizweni. Sidile futhi nalezo esiseyidakamizweni. Yes, akhona ama rehab centers. Yes, uhulumeni uyayikhipha imedication kuma clinics okunceda intsha, kodwa we need a concerted effort ngoba ama drugs maningi asavuleleke kakhulu esizweni sakithi. Siyabona ukuthi kwenzakalani kwi-Parliament Ad Hoc Committee, siyabona ukuthi kwenzakalani kuMadlanga Commission. Lezo zinto kuyavelela ukuthi ama-drugs asandlondlobele kakhulu ezweni lakithi, especially in our Port of Durban, ngoba kulana e-port of entry sizwile ayingakho ama-consignment abanjiwe aphume khona nangabanjwanga. Siyazi noma singenalo ulwazi olugcwele ukuthi angabanjwanga, kodwa siyazi abanjiwe ukuthi angakanani. So ugovernment needs to put every effort, especially masithi i-youth, it's our future. Especially masithi intsha yethu iyona ezoba wohulumeni, odokotela, othisha bakusasa. We must do something. You know, njoba sesenzile nje in this days of activism against GBV, we need to have a strategic direction in terms of how do we deal with issues of drugs, because also it impacts on gender-based violence. Mhlambe sesivala nina njenganenhlaka ama-organization phecelezi adila nalezi zinto, are you getting enough support from the government? Fine between.
far in between siyazamela mfana kithi siyazamela as organizations usizo siyalithola ngeinsiza nqange esiyidingayo kuma department ahlukahlukene but ukuthi thina supporteke as NGOs kunzima kakhulu fuzeke sizame ngakonke osemandleni ukuze sithole nathi imali sikwazi ukukhokhela osonhlala kahle abakhona sikwazi ukukhokhela abantu abakhona ukusebenza nokureach out to intsha yethu yes. Mhlambe sesivala ke ungathi nje kubantu laba njenga usebenza njengosonhlala kahle asebeqalile abahluleka ukuphuma. Okay, kubantu abasaqalile sebehluleka ukuphuma ukuthi baziveze. If ufisa ukushintsha impilo yakho ziveze. Zikhona izinhlangano, zikhona izinhlaka ezingakunceda ukuthi uqhubeke phambili. That is one, bangasabi usizo lukhona. Secondly, ukukhuluma nemndeni nemphakathi yethu. Masibeni nezingqalazinda emphakathini yethu lapho esizokwazi ukuthi sibamukele. Yes, ngesikhathi siyashaya sizama lokhu nalokho kodwa masibe nezingqalazinda ezizokwazi ukuthi singene ekujuleni kwalesigameko esibhekane naso nalobhlungu esibhekane nabo ukuthi singenza kanjani siyimphakathana singamaqoqwana. It doesn't need government ukuthi azafika but nathi we can mobilize ourselves in our own small communities and say no to drugs. Campaigns like this, conversations like this, spaces like this every day, every week must be there in order ukuthi sizosibona ushintsho. If nathi sihleze kuzoba nzima. The second thing, identify ingqalazinda zala idakamizwa iqhamuka khona and say no to lezo ingqalazinda lezo. So ezinye izinto esingazenza for us as ama-NGOs ukuthi sisebenzisane silana because we want that cooperation ukuthi sisebenzisane so that we can share resources, share ama-expertise as well sikwazi nokuthi senzeni sihlukaniselane umsebenzi so that we can combat this problem esibhekane nayo. Yeah. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti. Ngiyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu nami. Thank you very much.